Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Sebenzisa i-commutative law of multiplication. I-commutative law of multiplication ukuze ubhale u2 times 34 ngezindlela ezahlukene yenza lesi sibalo sibe lula ukuze uveze ukuthi imiphumela iyafana. Naloke futhi lelo gama i-commutative law kusho ukuthi phela akukhethi ukuthi izinamba lezi uzihlanganise kanjani. Commutative law of multiplication. Kuqonde ukuthi noma singathi 2 times 34 noma sithi 34 times 2 ukuthi uhlele kanjani wazixuba kanjani izinamba akunasidingo akukhethi imiphumela iyafana. Manje asibone ukuthi basithi 2 times 34 ukupha ba. Awuthi ngikubhalele mhlawumbe awukaze wabona kubhala ngalendlela engibhala ngayo. Asithi 2 times 34. Abaningi bathanda ukubhala inombolo enkulu ngaphezulu. Asihlanganise. 2 times 4 usipha u8 sehlise u0. 3 times 2 usipha u6. Ungathi 30 times 2 uyafana ukupha u60. Uthi 8 plus 0 ozokupha u8. Wehlise u6. Manje uyabona ke uno68. Uyabona ke u2 times 34 68. Manje uma besizothi 34 times 2 sithi 2 times 4 is equal to 8. Sithi 2 times 3 u6 uno68. Uyabona ukuthi kulula ukubala uma ufaka inombolo enkulu ngaphezulu. Uyabona ke u34 times 2 u68.